Engathi ungabusiseka uphumelele empilweni kona konke okwenzayo. Igama uPhasoni nge-channel Inflix sazanako okubalulekile la udaba lwamaphupho. Sibheka la udaba olukaMcebo Mtolo, Mcebo Mtolo, ethi Mcebo Mtolo uthi ke kubhekele ilambu kwasethi kuma bracket globe, ikhuluma nge-globe, i-globe. Uthi ke likhanya ngabe kushoni nake singakusho i-light noma i-globe noma ilambu lingasho into ehlukahlukene, i-bulb, oh bathi bulb, globe, bulb, yeah, bulb, globe, yeah, lambu lingasho nakho. Number 1, uma uphupha ilambu kuwuphawu esithathe njengoluhle uma likhanya, lusho inhlanhla nokubusiseka nokuphumelela okuzofika kuwena maduze. 2, uma uphupha ilambu uphawu oluhle uma likhanya lungasho ukuthi kungenzeka umuntu onolwazi, inhlakanipho futhi ongcwele nowenza ukulunga emkhakheni wakho. NgokaMathewu 5 verse 14, nina ningukukhanya kwezwe, umuzi owakhe entabeni ongesitheke. Number 3, uma uphupha ilambu kuwuphawu oluhle uma likhanya lungabe lusho ubukhona bukaNkulunkulu nokungenelela kwakhe okuzokwenza ngcono impilo yakho. Amahubo 27 verse 1, uJehova ungukukhanya kwami nensindiso yami, ngizakwesaba bani na? uJehova uyinqaba yokuphila kwami, ngizakuba novalo ngobani na? Kanti ke number 4, uma uphupha futhi ilambu kuwuphawu oluhle uma ulikhanyisa, lusho intshisekelo yokuba usizo nokukhathalela ukwabelana ngolwazi nezeluleko ezinhle kwabanye. Amahubo 119 verse 130, ukwambula noma ukwambulwa kwamazwi akho kuyakhanyisa, yebo kuyabaqondisa abangenalwazi. 5, futhi uma uphupha ilambu uphawu oluhle uma ulikhanyisa lusho ukuthi uzokwazi ukwenza ngcono isimo sempilo yakho. 6, uma uphupha ilambu uphawu olubi uma lingasebenzi noma uthi uyalikhanyisa licime, noma uma belikhanya bese liyacima, kusho ukudumazeka nokufika kwesikhathi esinzima nezihibe ezizophazamisa inqubekela phambili. Futhi uma licima kusengakhomba igadlo esuke ziza kuwena noma ukufika kobunyama obuzothunaza impilo, obuzothuntubeza impilo yakho, impilo yabona. Kanti uma ilambu likhanya, ubona ilambu elikhanyayo noma uthi alikhanyisa likhanye, uphawu olungafika futhi kumuntu ngemuva kokuthi ukade enze cleansing, kade eqeda ukusebenzisa izihlazi ezinhle zokukhanyisa impilo, noma kade kunokuthile kade eqeda ukwenza maqondana nezidalwa, bese kuvela ukuthi sekuzoba ngcono mhlawumbe impilo. Lingavela futhi kumuntu oqeda kuvuma izono, kushintsha impilo yakhe, eqale manje eshintshe ehambe ngendlela eqondile noma ngenkambo elungile, bese eqala enze ukulunga. Lingavela lephawu ebona i-globe noma i-bulb noma ilambu likhanya, yabona, okukhomba impilo enhle entsha nengcono, noma ukukhombisa inguquko nje ezinhle noma ezingcono. Siyabonga kakhulu. Besibheka nje ilambu, besibheka i-globe, besibheka i-bulb. Oh yes, be blessed. Sikhuleka kuyo Jesu, siweni phansi ngamadolo. Sikhuleka kuyo Baba, siweni phansi ngamadolo. Sikhuleka kuyo Jesu, siweni phansi ngamadolo.